Dasha, ngibuyisele ingubo yami. Steffi, ingubo yami le. Kodwa uyithathile kimi, yayami. Cha, ingeyami. Ngibuyisele. Ngibuyisele. Hayi, kwenzakalani? Ingeyami. Cha, ingeyami. Yebo. Tata, Wo, ngiyayithanda, Alex, ngiyabonga. uyemukeleka. Steffi, ubukeka umangalisa. Kuhle. Moyizele, ngidinga isithombe salokhu. Isithombe esihle. Dasha, ngisibonile kuqala. Cha, Steffi, awulungile. Ngisibonile kuqala. Lokhu kungenami. Cha, kungenami. Ngikuthathile kuqala. Cha, kungenami. Isikhwama sami semuva. Ngibuyisele. Cha, nginikeze yona. Hawu. Cha. Alex, ulungile. Ngilungile, ngisaphila. Angisakwazi ukulinda ukubona ukuthi uDasha uyayithanda yini. Ukuthinta kokugcina. Dasha, ngikwenzele lokho. Wo, ngiyakuthanda kakhulu, Alex. Kodwa isikhwama sami singcono kakhulu. Isikhwama sami singcono. Cha, esami singcono kakhulu. Zami. Ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthenga izicathulo ezintsha, Dasha. Kilingile. Ngizothatha lokhu, ngizothatha lokhu, ngizothatha lokhu, bese ngithatha lokhu. Futhi ngizothatha lokhu, lezi izicathulo zami zelabubu. Kodwa ngizifuna nazo. Ngibuyisele izicathulo zami zelabubu. Nginikeze yona. Iyangihlekisa yini, ngikithathile kikala. Kodwa kungenami. Cha, akunjalo. Ngibuyisele. Wena, buyisela yona. Kukhile. Kunjani? Lokhu akusiyona ubukhulu bami. Hey. Dasha, Steffi, kufanele nishintshe izicathulo zenu. Lokhu kungobukhulu obungcono, akunjalo. Yebo. Kodwa izicathulo zami zibukeka kangcono. Cha, ezami. Cha, ezami. Lena, Kungenami. ngikuthathile kuqala. Cha, awukuthathanga. Lena yinto engiyithandayo kakhulu. Nginikeze yona. Eyami. Hawu. Cha, bheka lokho okwenzile, Steffi. Konke kingenhla yakho, Kodwa ngiwe okwenzile. ngobubi bakho, Ngobubi bakho. ngobubi bakho. Kulungile, mantombazane, masikuhlanze. Bheka, kulula lokho. Ngiyabonga, Alex, unomusa omkhulu. Uyemukeleka, bheka lokhu. Wow. Wow, Kuyini lokhu? Kingokwakho mantombazane, kodwa kimele kwabelane. bengivina ikitlala kikala. Kodwa ngikuthole kuqala. Uhoa, uhoa, uhoa. Uma ningabelani ngizogcina nje. Kujabulisa kakhulu. Ilabubu engiyithanda kakhulu. Wo, ngifuna lokhu kuthoyizi.
Hawu, yeka ukuthi ulabubu muhle kangakanani. Yebo, kunjalo. Ngingayibona. Steffi, iyathoyizi lami ingeyami. Cha, ngiphane nje. Ngithole kuqala. Cha, ngiphane. Yebo, ingeyami. Ulabubu lo ungowami. Hawu, futhi cabanga. Oh, Ngiyathi. Yebo, sawubona. Yebo. Sawubona, hamba nami. Yengeyami. Cha, yengeyami. Ngithole kuqala. Dasha, Steffi, bhekani ukuthi ubani lapha. Ulabubu omkhulu. Umo Kakalu. Masidanzeni. Futhi Dasha, ngifuna ukusho ukuthi ngiyaxolisa ngesenzo sami namuhla. Ngiyazi ngangingekho kahle. Yebo, Steffi, ngicela ungixolele nami. Dasha, Steffi, isimanga. Eho. Wo, kuyini lokhu? I-dessert yelabubu. Kumnandi kakhulu, Alex. Masiphuzeni itiye. Odade, masihlale sibungani futhi sibe nokuthula. Kulungile, Alex. Ngendlela, itiye lami linkhona. Kulungile. Masidlo lesi sidlo esimnandi. Kuhle impela. Eyam, isengcono. Hawu, cha. 5, 4, 3, 2, 1. Ngabe ngenzeni okungalungile? Bafowethu asigcwalise ichibi ngamabhola. Umbono omuhle. Okuluhlaza, okubomvu, okuluhlaza okwesibhakabhaka, okuphuzi. Kuthathu, kubili, okukodwa, hamba. Awu ushaka bafowethu, yini lena ushaka? Hawu, angiboni ushaka. Bheka ulapho. Dasha uphilile, akukho ushaka. Uyaphila, kubonakala kanjalo kimi. Kulungile bafowethu, asishove. Ngicabanga ukuthi kungcono sihlale lapha. Wozani bafowethu, asihambe. Kulungile, Alex, asihambe. Bantwana, ningajumpi echibini. Uxolo, baba. Kulungile bantwana, kumele ngishintshe, ngizobuya masinyane. Ubonile uAlex. Cha, uAlex ukuphi? uAlex ukuphi? Alex, ukhona lapho? Alex ukuphi? Ngitshele uAlex ukuthi angajumpi. Mhlawumbe uAlex uye endlini yangasese. Mhlawumbe. Nansi icebo, sizohamba siyothola uAlex. Nina nihlale lapha. Kuhle. Alex, ukuphi? Alex, uphilile. Lowo ushaka gijimani.
sibambe uShaka. Alex, ukuphi? Alex, ukuphi? Asikhiphe uShaka. Woza lapha uShaka. Ngizokuthola uShaka omncane. Ngicabanga ukuthi ngitholile uShaka. Dasha, ngisize. Ngiyafika. Asibize wonke umuntu ukuze sibambe uShaka. Alice, Eva, baba, woza lapha. Asesabe lo Shaka ongemuhle. Masikwenze. Woza lapha inhlanzi yencane. Ningakhathazeki bantwana, ngizoyithola. Wozani, baba. Yebo. Woza uzohlanganyela nami. Kuphephile. Sawubona, zingane. Sawubona, Thisha. Hlalani phansi, ngiyacela. Oh, yes. Fantastic. Wow. Ngilungile. Bafana, nakani umfundi wethu omusha, Ivan. Wow. Oh no. Hey, kaphela. Hey. Excuse me? Uxolo, silungile. Yebo. Oh no. Kuyini lokho? Ngiyakuthola. Hayi khona manje. Ngenzeni? Ungakhathazeki, nginokuthile kuwe. Excellent. Nansi, Ngiyabonga. Ngiyabonga, Alex. wamukelekile. Isikhathi sokuhlolwa sesifikile. Ninendawo yemizuzu eyide. Oh no. Hayibo, uxolo, ngikhohliwe ipheni lami. Oops. Ungakhathazeki, nginalinye elingaphezulu. Alex, ngiyabonga ngepheni. Lokhu kungokwakho. Ngiyabonga. Kuyini lokho? Oops. Uha, akukho lutho. Hey. Ukudla okungadingekile akuvumelekile. Nginike khona. Kulungile. Ivan, ungiphe lokhu. Amahlaya awamukelekile ekilasini lami. Ngeke kwenzeke futhi. Buyelani emsebenzini. Impela kuzokwenzeka. Oh no. No way. Aha. Umbono. Wow. Wow. Oh no. Ukumangala. Oops. Wow. No way.
Ubani owenza lokho? Akusimi. Bheka laphaya. Lindani umzuzu. Kuyini lokho? Wow! Angikaze ngikubone lokhu ngaphambili. Hlanzeni yonke le ndlela. Jabulani. Ungakhathazeki, ngizokusiza. Yes! Oh, yes! Excuse me? Uch, wenzeni? Ivan, Ulungile, ake ngikusize. ngiyabonga. Nansi Lane. Ngiyabonga, mngane wami. Masihambe siye ekhafi yesikole. Excellent! U-Ivan uyacasula impela. Ngiyazi, akasathandeki. Sawubona. Sawubona, uthanda ukuthi Ngingathola ibhaga, yebo, impela. Nginike ibuleti. amagilebhisi, izaqathe, nelatusi. Futhi otamatisi. Nansi. Ngiyabonga. Sawubona Alex, ufuna ini? Ngingathola ibhaka elihlaza kanye neliphuzi. Amagilebhisi, izaqathe, nelatusi notamatisi. Ama-burger amabili. Yebo, Kulungile, nansi. ngiyabonga. Yini lokhu? Kubukeka kahle kakhulu. Khetha eyodwa. Ngingakhetha lokhu. Yebo. Nansi. Ngiyabonga. Ngicela ngiphinde ngithole isoda elilodwa. No way! Oops! Oops! No way! Hayibo, ukudla kwami. I-300 yami. Haha, ngikubambile. Excuse me? Ungakhathazeki, ngingabelana. Ngiyabonga, ungumngani wami omkhulu. Ungumngani wami omkhulu. Hey! Ivan, Uzokudabukela lokhu. Maria, bheka, uyakuthanda kanjani? kuhle kakhulu. Ngingakusiza. Yebo, Hey! Hayibo, umfanekiso wami. Oh no! ungakhathazeki, singathatha ishidi elisha futhi ngizokusiza. Ngiyabonga. Mnumzane, thisha, woza lapha. Sidinga ishidi elisha ngoba leli selonakele. Yebo, nginokuthile ngawe. Uyemukelwa. Ngiyabonga, Thisha. Wow! Ukufanele. Hayibo, idolo lami. Ngicela ungisize ngivuke. Maria, kumele simsize. Kulungile.
Ew, kuyini lokho? Ivan, wenzeni? Ngiyabonga ngokusiza. Ilokho sidinga impindiselo. Kodwa singakwenza kanjani? Oops. No way. Oh, umntwana omncane wesaba. Umhlaba omangalisayo. Oh yes! Ivan, ungisiza ngivule le nkonkoni. Anginamandla anele. Ngiphe lokho wena umgoqo. Oh yes! Wow, ngiyabonga. Sala kahle. Uhluleka. Nginomqondo. Lokhu kuzosisiza. Ake sihambe. Sidinga ukufihla ikhamera lapha. Fantastic. Kulungile, uyasebenza. Ake sihambe. Oh no! Sawubona, bafundi. Oh no! Ubani okwenzile lokhu? Umusha. Ivan, wenza lokhu. Angikaze ngenze into enjena. Cabanga ngentombazane. Ngizokukhombisa ukuthi ngiqinisile. Alex, ungenzile kanjani lokhu? Akusikho uWalit, nginobufakazi. Hey! Hayibo, Ivan, No way. ngizobiza abazali bakho. Futhi namuhla uzohlala emva kwesikole ukuhlanza yonke ikilasi. Kumele kukhanye kucwebezela. Isifundo siphelile namuhla. No way. Sala kahle, sihluleke. Ngiyaxolisa mantombazane, nginiphatha kabi, bengiphutha. Bengifuna nje ukubonakala ngipholile ngoba ilanga lami lokuqala esikoleni. Ungakhali, besingafuni ukukudabukisa. Usisabise, awudingi ukuzama ukuphola. Iba wena nje. Masibe abangani. Abe abangani. Yebo, nabangani bayasizana. Sizokusize ukuhlanza ikilasi. Yebo bo.